Hey, sanibona bafowethu. Ninjani? Nani bakangwane? Hayi thina siyaphila. Kude lokubi lesikubonako. Namhla ngifuna ukukhuluma siswati sakithi. Ya ngitabe ngisifaka nje enkulumeni yami ngiloko ngisifaka nje. Yabo? Ya ngisifaka nje. Manje naki inwele zami. Wena la lokho engizokusho. Ya, lengitakusho mina. Lokho engifuna wena ukulalele. Hey, webafowethu. Ngithanda ukuthi dudu kulamadoda lawa ahlukunyetwa abantu besifazane. Ya, lahlukunyetwa abafati. Uyathi kubuhlungu kanjani? Yathi kumatima kanjani? Kuhlukunyetwa umuntu lo thandzana naye, umuntu lophila naye. Fana nokuthi ushonile ingakho ngithi dudu. Angiyanivutvuda impela emadvodza. Ngoba kumatima fana nokuthi ufile, awuphili. Umuhlukunyetwa ilo mfati wakho lo ohlala naye lapho. Yabona. Uyazi ukuthi mina ngikhuluma nje ngoba ngine experience, ngiyayazi lento. Khona omunye umfati engike ngathandzana naye eminyakeni nje embalwa edlule. Yathandzana nokunye mfowethu. Ngiyakutshela. Yathandzana nomunye umuntu okade enzima kakhulu. Obenganqena ukuthi ngilele. Angazi noma ade ngidlisa. Manje obunye ubuthongo athatha ifoni yami ayisesh. Uyalwadi ke luthanzo ukuthi lunjani. Uyamazi umuntu esilisa ukuthi unjani futhi. Kulo loluthanzo lolesikulo. So bafowethu lo muntu lade ngithandana naye. Ubekade ngihlukumeza ngendlela yokuthi bengize ngikhohle sometimes ukuthi ngiyindoda. Sorry kancane ukuthi ngisule ikhamera yami. Uzongibona kahle. Ya. Like this ukuthi ngisule futhi. Nakunitshela. Yazi mina ngitshela ukuthi lo muntu kade ngihlukumeza ngize ngikhohle ukuthi ngiyindoda. Yazi umhlukunyezwa womfazi uyakhohlwa ukuthi uyindoda. Khohle impela nje ukuthi uyindoda. Ngoba umfazi mekuhlupha ekuhlukumeza ayikho into ongayenza ngaphandle kokuhlala ucabanga nje ukuthi ngenze njani ngalomuntu. Yabona. So ngiduduza wonke amadoda avumela abafazi ukuthi abahlukumeza. Mina ngazama ukumgoqa agcina ngihlukene naye. Ngezathu ke ezithile. Yabo? Because ngeke phela sihlale singasamadoda sodwa. Yabo? Ngeke ngimusho egama vikela isithunzi sakhe kodwa ke uyazazi naye. La muntu ade ngihlukumeza ngalendlela yokuthi bekunzima nokumtshela ezinye izinto esensitive. So kwalokho gcine futhi kubanga amazondo nempi. Uyabona? So ke bafowethu yabo makuthi umfazi wakho uyakuhlupha iyodwa into omele uyenze hlukana naye. Ngoba sikho isikhathi sokukhuzana nomuntu. Uyabo? Yabo. Yebo bhuti. Oh, okay. Angithinta WhatsApp kuyona namba. Yabona makuthi uhlukunyezwa umfazi. Umfazi bafowethu ipoison. Umfazi mfuku untshela umfazi mekuhlukumeza afana nokuthi udlisa ushevu. Yabo? Ngoba ayikho into ozoyicabanga. Makuwukuthi uhlala nomfazi okuhlukumezayo. Ngeke lahle. Khona ezobona ukuthi ubaluleke kangakanani ukuhlonipha indoda. You understand? Mina ngamshiya engihluphe njalo ngimthanda. Ngamshiya. Amshiya impela nje. Amshiya kwadabukisa. Yabo? Ngoba ngitshela ukuthi mhlambe mina ngiphelele ngaye. Kuye kanti hayi mangihamba namasendami. Udonginkinga. Ngahamba impela nje. So
engingakusho umfazi wakho makuhlupha bafowethu kulesikhathi samanje hlukana naye. Mina ngikutshela ukuthi bengilala ebusuku ne ngithi ngilele azi noma kade ngifakela iphilisi lokulala noma kade ngidlisa ini okanye kade ngiphephe ngishawa obunye umuntu ongathatha ifoni amayisesho athathe zonke inamba zefoni yami ezabafowethu ezabangani abangiphila nabo athathe ngicela umbambe lapha athathe abafonele abuze ukuthi uPhungalenja konjani ya khona lokho engakutholi kahle yabo hawu madoda kanjani yebo lento leyo. So mina ngitshela ukuthi ngiyamazi mina umuntu wesifazane ukuthi unjani ohlukumezayo ingakho ngiduduza amadoda nje abhekana nalowo mshophi loyo abhekana naleso simo leso sokuthathana nomuntu ohluphayo. Nawo futhi amantombazane bakhona abanye amathandana namadoda ahluphayo hey kunzima kakhulu yabo nje dlala kule department le yakudlaliwe imadoda iyakudlalwa hayi akudlalwa. So ngiyacela nganza wethu ukuthi ningabulalani umuntu mabe kuhlukumeza miyeke impela nje miyeke yabo ucitha. So engintshela khona nganza wethu ukuthi umuntu mekuhlupha miyeke ungalwi naye just leave her or leave him ngoba uyahlupha, you understand? Uzokuhlupha lowo muntu nakusasa uzokulalela liyekezo fika ulibeke lapha ya umuntu mekuhlukumeza miyeke bafowethu miyeke bakithi miyekeni ngiyaphazamiseka bafowethu angikwazi ukukhuluma kahle ne ya khona abantu abasebenzayo la manje ngiyaphazamiseka kodwa engingakusho ukuthi ke umuntu mawuthandana naye hlukana naye ngokuthula ungambulali. Ngiyazi kunzima impela nje ukuhlukana nomuntu omthandayo ongaboni into oyizwayo wena into oyifisayo ongafuni ubambisana nawe. So abanye baze bakhetha ukubulala or ukuyibulala no akho right. Makuthi umuntu uyakuhlukumeza zama zonke indlela ukuthi uphume kuye. Ngangitshela ke mina amanye amadoda ngifuna unikeza ngifuna unikeza i-tip umthiphisa ne uma kuwukuthi uthandana nentombi angeke ngikhulume nabafazi phela ngaze beumfazi. Mawuthi uthandana nentombi womfazi wakho umbambe jola neyindoda ungamlisi yabo yazi into omele uyenze kumele njani hamba lale naye ukugcina lalela kakhulu lale naye usuku bonke okanye usuku lonke 4 hours round the-one ngimthiphisa ukubeke la engqondweni ukuthi lo muntu ngimdla okugcina ngifuna ukuthi isithunzi sakhe sonke siphume engqondweni yami ukumimagina ngifuna kuphume engqondweni ngoba into ebulala abantu imagina nokumcabanga umuntu mtshela ukuthi nje manje ngidla isifebe understand lala naye kakhulu ukugcina qeda uhamba umlahle ungamtshela ukuthi azamfuna umqedulana ngoba uzokubophisa athi umrephile hamba phuma kancane uhamba isikhathi umtshela ukuthi hayi mama uhlulekile ukuyiphatha mina sengithola omunye umuntu. So ngiyabonga yayibona lento leyo uzobona yumuthi okulapha inhliziyo ngaye enyangeni uyoyitshela ukuthi wena uhlukane nomfazi ngenxa ukuthi umthole ejola cha hamba ulala naye delisa inhliziyo yakho uzobona ngeke uzaqe ngeke uhlule ukuthola omunye umuntu okuthandayo ngeke uphathwe istress, you understand? So injalo ke bafowethu indaba makuwukuthi hlukana nomuntu hamba lona naye ugcina yona indlela kulapha inhliziyo leyo. Mina ngeke ngikhohlize ngithi uyelashwa inyanga ukwelashwa yiyo lento ayindivele nathandana phazamile ezathi yamxolela lale naye gcine lapho qale kuba nama excuses uphuma kanje wenza kanje. Ngiyakutshela mfana yilona iphilisi lelo lokulala nomuntu lokuhlukana nomuntu okuhlukumezile. So ke bafowethu ngisazoza nazo izindaba ngimqeqesha nje lokho ngiqeqeshile. Hambani no like and follow ni subscribe ungakhohlwa
Yabona nje ividiyo yami wayibona, subscribe. Ividiyo yami wayibona, like, comment, ngisho ungabhala umsangano kulungele phela. Comment, u-like, follow, subscribe, wenze yonke lento. Bonke abasubscribe-ile, ngiyabonga kakhulu bakangwane, ngiyabonga kakhulu Zulu omnyama, uNkulunkulu anibusise. Nani bakangwane ekhaya eSwatini, ngiyanithanda kakhulu. Ya, ngitawubuya into nibona lapho. Yebo-ke nganeno kuyashisa, kuyabanza, kuhlangahlangene, khombe etsheni, umkhova uyakhala ngalo kwentaba, kubi. So ngiyabonga kakhulu-ke bafowethu. I-support ngiyayithola impela kakhulu nakulaba bafowethu abaphesheya kwelwandle. Bangifonela impela, bayakhuluma, bayakhomenta. Nasekhaya eSwatini, nasekhaya eMozambique, nasekhaya eZimbabwe, nasekhaya eLesotho, nasekhaya eNatali, nasekhaya khona la kufinyelela khona nje izwi likaPhungalenja, eBotswana, yonke indawo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Niphile nje. Ngibe lokho nje ngilethela indaba ezimnandi. Wakhohlulana nomuntu okujwayelayo.